Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Ama-comrade agqoke i-camouflage abanye bayigqoka nje bedlala ngayo eParliament. Le camouflage yayigqokwa kukubi kuliwe. Sanibona, kule video namuhla ngifisa sikhulume ngendaba eshuwo ufikele Mbalula mabe embuza nge-MK Party. Usho something interesting kakhulu. Njoba namanje umuzwa kule video siqale ngayo ethi kunama members eParliament agqoka i-camouflage adlala ngayo. Kanti le camouflage abayigqoka yayigqokwa kunzima kukubi kuliwa. I-ANC ke isenayo inkinga yokuthi uZuma wakhanda political party wayibiza nge-MK. Basayilwa leyo ndaba leyo ngoba bathi leli gama ngelabo. Ngiyefisa ke sikhulume ngalokho namuhla kodwa i-ANC iyona political party engiyaziyo ongakwazi ukukhuphuka ngwama-rank uzufika ube president. Kodwa i-EFF ungakhuphuka ngwama-rank uthola amanye ama-position but i-position yokuba ngo-president ayikho on the table. Cause igcina iba sengathi it's a one man show. Le MK Party ifuna ukuba njalo. Ngoba noma ngokubuka kwami ukuthi ngoba phela iseyintsha. MK Party ayikahlanganisi ngisho 2 years noma 5 years. So angeke sisho ukuthi it's a one man party ngoba ayikahlanganisi ngisho u5 years. Ukube seyino 5 years besizobuka ukuthi ba electa kanjani ama members. But okwamanje because they are still building basawa appoint ama members. So that position president ayikho. Namanye position kodwa siyeseza ukuthi kune policy kune policy conference abazoyenza be-MK Party. Lapho esilindele khona ukubona ukuthi kusuka manje kuya phambili MK Party izimisele ngani izokwenzani. Sizongena ke entweni eshow Mbalula nge-MK Party. Kodwa ngaphambi singene kuyo ngiyacela usubscribe ku-channel, ulike i-video, ucommente. Ngiyafisa ukuzwa ukuphawula kwakho ngalolu daba lolu oluzoshow Mbalula la. Ngoba ngicabanga ukuthi libalulekile. Especially kubantu abalandela i-MK Party. Ukuthi ngabe lento eshow Mbalula iyiqiniso na noma ayilona iqiniso. Ngifisa ukuzwa kubo abangama members e-MK Party. Nabangama fighter ngoba noma eyibala kodwa ama fighter ne-MK Party ukuxuba ndawonye uMbalula akufaka endaweni eyodwa. Ungasupporta ngokujoin membership yale channel. Iqala nje ku R40 ngenyanga ukuya phezulu. Kunokujoin la phansi nje. Mawuqeda ukusubscribe uzovela ujoin. Mawungabusubscribe uzovela ujoin bottom right ukhona ujoin. Click ujoin ufaka ama details lapho bese uba imember. Uma ke ukunqena lokho kune account kwi-comment ephiniwe. Ungasidonatela lapho noma ngamalini onayo. So jabulela nje lokho ungasidonatela ngakho. Ukulekelela i-channel ukuthi ikhule. There is nobody who will contest President Zuma. Nobody. If you want to suffer a political humiliation, you must even think of contesting President Zuma. Yazi lento eshow siyayisila. Ile yenzeke ngesikhathi sama elections ngoba uPresident Zuma beka ngomunye abantu abama ballot lapha iANC safare khona kakhulu kuma elections ikakhulukazi KZN eMpumalanga naseGauteng. But ke ngabe lokho kusho ukuthi MK Party incike ngoJacob Zuma na kuphela na. Iyona nto le engifisa ukuthi sixoxe ngayo. Ithi ngicaphuna ivideo kaMbalula bese ngiphawule emva kwayo. Kodwa ngikhotha ngamabomu ngoba umuntu kusho ukuthi abamisabayo mhlawumbe noma abamhloniphayo ke-MK Party uPresident Zuma ngenxa yegalelo ne-impact anayo. Kodwa nje ngale kwakhe abanendaba nokunye. Yingakho kuMbalula ekhulume kanje nge-MK Party. The ANC, EFF and the Zuma Party. I refer to it as Zuma Party because that name is stolen. Zuma has stolen the property of the ANC called MK and has abused it to himself. And that's why we are in court with him over that, the trademark issue. Now, there is nothing common between us and those people.
the same as with anyone else. Okay? We might be fishing, they might be fishing from the same pond as us, but at the end of the day, there is nothing common between us. And when you say they embrace the Freedom Charter, I don't know what they stand for, because they are flip-floppers. Today they say this, tomorrow they wake up with something different. The ANC can't be compared to that. We are a durable ANC that has got an ideology that has adopted the Freedom Charter a long time ago. The ANC that has got a clear program of action that is called the National Democratic Revolution. We define them in the same basket as opponents of the ANC. That's what it is. If we were to have tactical connection with them, it's because of the reduced majority, like here in Joburg. We work with them in the coalition, in Eguruleni. It's tactical. It's not, there's nothing strategic about it. It can even collapse tonight, depending on what the leader says. The ANC is not a one-man party. Our constitution, read it. It was designed, developed over time, and adopted at conference. It was not designed around one person. We don't have cult. Ramaphosa, as our president, is not cult. We can engage with him. We can differ with him. He can listen to us. He's not the Alpha and Omega. He's working with the collective. So to compare the ANC to cult is to reduce the stripes we have earned over the years of being a front of the liberation forces before and now in our country and globally, and a disciplined force of the left. So there's no confusion about who we are as the African National Congress. Njengoba umuzwa kufikile Mbalula la ethi bona izi-ANC abafuni ukuqhathaniswa ne-MK Party ngoba i-MK Party kuye abayazi nokuthi imeleni. Okwesibili, it is centered around one person. Bona is-ANC is not centered around person. Njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi yona political party engiyaziyo ongangena ukhuphuke through ama-ranks uzufike kwi-position yokuba yi-president. Kodwa i-MK Party ngoba ina less than 5 years beyi-celebrate their first anniversary ngo-December 2024. So ayikakahlanganisi even 5 years, angeke ngikwazi ukukhuluma ngayo. Kodwa ke into ayishoyo uMbalula uthi i-ANC ayisi cult. I-cult ke angazi ngalibeka kanjani igama, ifana nenkolo kodwa ekhandwe ngomuntu oyedwa. Usho ukuthi imayelana nomuntu oyedwa, ayikho ngabantu abaningi, imayelana nomuntu oyedwa. Awukho umzekelo ofikayo manje ngoba angifuni uku-offenda abantu, kodwa uma ungabheka asiyeke imizekelo, kodwa ke it is centered around one person, okungukuthi yonke into njengoba ethi ushuthi i-MK Party ayikwazi uku-engage no-president uJacob Zuma, bamcall into order. Kube khona izinto abathi cha lana asihambelani nezingqumo oyithathayo, unezwi lokugcina. Ngabe kunjalo na? Ngabe i-organization noma i-movement is centered around one person na? Ngibuza ngoba akangazi, ngibuza ngoba ngifuna ukuqonda. Noma iyokuhamba kwesikhathi sizoyibona na iba nama-elections okukhetha abantu abakuma-leadership position na i-MK Party. Bengithi nje lento esho uMbalula ngizwe interesting kakhulu ngoba ethi bona bahlukile futhi akazi nokuthi i-MK Party imeleni. Uyezwa nje abantu bethi i-adopte i-Freedom Charter futhi bagxilile kwi-Freedom Charter. Shuthi njengoba i-ANC Freedom Charter yayilahla, eqinisweni lonke phela i-ANC akhona eyodwa into ebhale kwi-Freedom Charter abayenzayo. Ayikho neyodwa nje. Mongalalela zonke izinto ezishiwo i-EFF zibhalwe ku-Freedom Charter. Akhona eyodwa ke ANC eyenzayo. Le Freedom Charter ya-adoptwa i-ANC ngabo 1950 something. So uthi yena akayazi imeleni. Kodwa into ayisho ukuthi aba-MK Party bangama flip-floppers. Should bakhuluma lokho kusasa bajikile bakhuluma lokho. Ya ngenza le video ngoba ngifisa ukuqonda kubantu abangama members
ukuthi asike sixoxe ngabe i-MK Party ilokho okushiwo uMbalula na? Uma kungenjalo imeleni, ikholelwa kuphi? Yini into efuna ikholelwa kuphi? What does it stand for? Ikholelwa kuphi? Asibambe le video. Bengenza nje le video ngoba lento eshiwo uMbalula ngizwe interesting kakhulu. Ngase ngithi cha, asike sixoxe nabantu abangama-members omkhonto wesizwe party nabangama-members we-EFF ngoba bafola kwi-category 1. It's like it's a one-man show. It's centered around one person. And ubungozi-ke be-political party enjalo bubodwa ukuthi uma kufika isikhathi ngoba sonke ehamba lo muntu i-political party centered around yena ivamise ukufa ngoba abantu basuke belandela lo muntu not i-organization. Kanti funa lento zehlukane. Ukhona istatement esake sashiwo uPresident Zuma esese-ANC wathi no, uma ucasulwe isilima sakwaZuma shamagama washo yena ungajikeli i-ANC ngoba i-ANC ayiyena uZuma kodwa i-movement. Ngabe i-MK Party singasho na ukuthi i-movement noma i-centered around person. Lento eshiwo uMbalula iyiqiniso na noma ilona? Ilokho engifuna ukukwazi. Ngifisa ukukwazi ngoba ngididekile. Ngicela abangama-members omkhonto wesizwe party bangifundise ukuze ngizokwazi ukuthi bamiphi. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.